Isikhathi esiningi abasiki bengqephu abaningi abagqami kepha impahla abayithungisile okuyizo eqhakambisa ihlabani zezemidlalo. Ngaphambilini emidlalweni yama-Olympics eBrazil, ijezi leligqokwe iNingizimu Afrika lagxekwa ngokuba sezingeni eliphansi. Kulokhu-ke iSASCOC isebenzisane neMr Price Sports nabasiki bengqephu abane oSipho Lushaba, uSandile Sikhakhane, uMbali Zulu noNompumelelo Mjadu nabadlali ukwenza leli jezi. Kwangenza njenge designer ngaba nethemba lempumelelo, ngakujabulela ukuthi nabo bayajabula ukuthi senze into engcono kunale ebiyenzeka eminyakeni edlule. Inhloso yabo bekukhombisa ubumbane kwaba kuleli. Lethuba leli lenzekile kuthina ukuthi sikwazi ukutshengisa impahla zethu umhlaba wonke, siqokise ama-athletes ethu eSouth Africa esiwathanda kakhulu, and siyathemba ukuthi sikwazile ukuthi simithe ilekhuzeni lento lekade beyisho ukuthi bahalela ukuthi mase sebe Tokyo bekwazi ukuthi belokhuze betshengisa iSouth Africa yonke ukuthi bas representa bazositshengisa kumhlaba wonke. Umasipala weTheku ufake isandla eqokweni kwabasiki bengqephu uthi uyethemba ukuthi abasubathi bazogqugquzeleka. Jabula ukuthi bathole i-opportunity ukuthi kube yibona abathungela i-team South Africa eya kuma-Olympics ezothi mayingena lapha i-showcase i-regalia yayo izobe showcase this talent of young people, and siyajabula kakhulu ukuthi bazoqhubeka bakho umnotho ngoba yizona izinto esifuna ukuzenza lezi ukuthi abantu abasha bengene bebe productive. Abasiki bengqephu bathi bayithemba ukuthi ukugqokwa kwalesi impahla kuzobabeka nabo ezingeni lomhlaba. Eyindabeni za SABC, nginguVusi Khumalo eThekwini.